Ngithi yimi inkunzi, ngithi yimi inkunzi ekhonya ngululo mculo mina. Ngithi yimi inkunzi, ngithi yimi inkunzi ekhonya ngululo mculo mina we. Ngithi yimi inkunzi, yimi inkunzi, ngithi yimi inkunzi. Yimi inkunzi. She's gonna gonna. She's gonna gonna. Ngithi kwadilika imthangala. Ngithi kwadilika imthangala. Yehhe, bakwethu. Yaphinde yangena phela leyo ndoda madoda umsala kaxaka mamhlongo. Ngithi sikhumba uqina nje uzothamba. Engani ushukwa yimpela umfo kagqibo kwayo. Kusho mina phela uma sukuma hambe maqeda landele izintombi ungazofunga ukuthi zemhlangeni. Ngithi mina ngunsubulwana omncane upelepele obukwenza ingane maqeda zakhala inyembezi ngathi beyiqobo anyanisi. Ngithi mina ngusivunguvungu somoya esiphephula iketi maqeda kwathemba ishimane cishe khona kuyovela. Ngithi yimpela umndundu wempa lengukundu. Uma nkonofela izezele nje mdala. Mina nguhairstyle kaKlam eyasale yavana sishaya ivosho. Untombi zasemlazi sewujulile kanti ifuna umphutha zintshebe. Mina nguntombi yamotawota madoda ekuleni uthi imqoma ngezenzo. Mina ngigiya nge-selfie stick ezinye insizwa giya ngamawisa nemshizo. Ngithi shiya umona dayi yami induku ithandwa zintuku. Kusasho mina njalo umshayi wengoma madoda ngishaya ingoma egijima negazi. Ngishaye le ngoma yavunywa unimfo wakuthele zithandana nodushwini. Wayivuma usilindile sibiye empuphuzi. Unduna umfoka sibiye njampela. Uyivumile uphilane ngwansele manguzi. Unoxolongeme mntu kuyivumile. Nolaro dushwini. Uyamazi uzwelonke umfoka Xoko eKhenani. Nothandeke ngwaxule sho. Usanele sulekwa nongoma. Nonqofu manqompoloza madoda inkosi yase Ward 6. Ivunywe ngisho uqoma ngezenzo phansi le Danny Dalton. Noanele ngwakazwile. Bafowethu nibaningi kakhulu le ngoma ngisazoyishaya ngizonibala ngabanye ngabanye ngisazowakhipha ama-album cishe ayozalihlanganise.